Hey! Ye maja sibuyile ekuhambeni. Sibuyile ekuhambeni majala. Anje-ke indoda iyagaya phela. Umuntu nomuntu uphila ngey'nqumo zakhe makhehla. Uphila ngey'nqumo zakhe. Siyezwana madoda. Thiwa indoda nendoda iyophila ngey'nqumo zayo. Hey wezwidi. Funa isandawane la mfana. Uyathaka imali ayikho mfana. Letha la. Noma elokhu njani nophiyana. Yeah. Eh phela unga ungavimbi lamadoda lapho nizoxabana ubani othini emnyango wena. Hawu. Baxatshwana amadoda uyabona into ebalulekile lapho ukuthi eh nilethe imali. Ubonakala umehluko. Yebo phela. Mehluko into engiyifunayo. Awusuka madoda uphiyami ngalamba kanjani kukhona lento. Eh? Plus bangibizile ekhasino namhlanje. Eh? Isandawana sisenza njena ke thina. Amanzi kufuna ashintshe. Abe ubisi. Hey bakithi yazi lento. Yawubona umehluko? Indoda yophila ngey'nqumo zayo madoda. Ami ngithembele kuzo iy'nyosi lezi ukuthi eh izona ey'zongilekelela. Cha madoda namhla ngifuna ukufutha la phambi kwenu. Kuyavela ngalapho. Niyabona la manzi ukuthi kwenze kanjani la. Abanjani wezwethu? Eh mkhulu alele ungwengwezi phezulu impela. Ulwani lolu ngwengwezi? Eh mkhulu kunophiyano la nesandawane sesenza umsebenzi manje. Sandawane lesesenza lamanzi benje. Siye salifaka ubisi la. Eh asulifakanga mkhulu. Awulande phela ngikufake kulomuthi. Uvele ugijime wezwide ngoba akufuni phela uma unikeza umuntu umuthi lana umuntu eh into yakhe ingenzeki. Uyabona? Hayi le mkhumfemfe athi umuntu ugeza ngesandawane lapha esho esho nje amanga business. Esho amanga business. Labantu ke laba bangifunayo abantu bafuna igubhu. Abantu bafuna igubhu zezinyosi. Kanti ibutho ke madoda likhona ibutho. Isigubhu ke siyakukhandela. Ibutho ke into ekhona. Sicelele enkosini la. Sicelele kuyo lenkosi yala ekhaya. Yebo. Sicelele enkosini. Sikhulume nalo leli butho. Yilo leli butho esikhuluma nalo silapha. Njengoba ulibona nje liphuma lingena kanje hayi ukuthi umlingo. Eh? Uyangaphi wemfana? Hayi ukuthi umlingo. Nangunikeza umuthi amadoda lawo ukhulume nawo kanje uyabona khulume nawo lamadoda kanje bese ngikufaka nanku umuthi uyabona manje ubisi lapha bengalifakanga njengoba lo muthi umhlophe sengiyalifaka phela manje ubisi nanto-ke ubisi niyalibo ubisi lolu nanto niyalibona sengiyalifaka asikakaplaki kodwa sobona ukuthi ngeke niluvuthwe suka eh khuluma ngento sibona umehluko manje sikhathela manga business sikhathela manga business ya he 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 mina ngenza into yasekhasini. Amqamba amanga, qamba amanga la. Wenza ngani ungesana ungase unganayo lento? Yokuveza umehluko. Ye uyawubona yini umehluko? Yengani ngiyangibona. Yayi. Abafana ngisadla induku manje ngeke. Khathele ukungabi namali. Ngisadla induku yakithi. Khathele ukungabi namali manje. Ye uyawubona. Ye ngabe niyangibona na. Yebo.